Hey ibafana ngizothekela ipho. Ngibamba labo. Usela ngoba wazi ukuthi mina ngiyasebenza, ngiyahola ngosuku. Kwahle Madlokoza futhi uncishana. Lapha futhi nihola ngesandla awunalo iback nawe uyakwazi inkula. Kahle yabona le shot leli. Molu ucinga esitolo 5000. Lo brand note 3000. Mfethu ngilingeze u350 ngizokushiya no50 imali mama ngihola mina nge30 ngizokuthumela 500 nayi imali u20 nayi imali hamba unganophinde uyohlanganisa ngangidayisa amavununo ngo400 mina ngisangela ekhanda ngicocele uyangidakelwa ngizazobuya nezizwe hayi nami ngifuna uyigole ikhathi yakho lo ngiyabuya uzodlala amaphalasa egoli la Sholothi izosebenza lento. ya Madlokoza phethe kuthanda utshwala. Dlokoza ngisakhona mfowethu. Hey, hola. ayabona umsebenzi onongikhathazile kodwa ayishe ngawe hayi awumsebenzi ongikhathazile nje ngawe ndoda Usho ukuthi ngikhathazile. ayabhlungu Akaze niqhawela kithi. hayi ngikhathele ngimvithi abengazi Mfowethu, hayibo othi ngilanda amaglasi awudlasani manje? kaloku asukho lo Wona. Siyaphuza nje manje ngiyakudayisela. Hla phansi. Asibuze. Ngeke uphuze ungawuthengi ugoloko. hayi Ugoloko ngathi ngesikhathi ngafika ngangithenga ugoloko amakesa awu6. Baphuza. Nawe ngiyakhumbula wathela Steve lapha uthelelo umsayi. Manje kwase kusala ileli litha leli. Ngithi qhawe lami angidayisela ilitha ngo250. Yabona? Baba manje kumele ngihambe kusasa ngempela ngiyangena. Sengizofika lethi nje usuku olodwa bese ngiyaqhubeka lezinye insuku. Ayazi inkinga yazi ngavela lapho ucoba lapha manje ngiyafuna ugoloko Hawe lona ke akuyona uMzambia lo lohloliwe lo ole engawuthenge lento nje nesentini. Ugoloko sesentini lo ophuzo obhizu no question lo awudayisi noma kublo udayise konka. Uyabona ngathi manguthenga ngawuthenga I think ogijima ngo7000 ngoba udayisa konke le ndawo ephezulu 7000 lodwa ya kwa ngizokudayisela ngo250 phela ngalama price ala endaweni sorry uyangifaka intweni kakhulu ugoloko mfana cha singamane impela sikhulume seke ugoloko we hayi yona into ke le ya umalini 250 hayi ngeke phela sorry ngeke ke mfana 250 alright ke 300 yini uthi wadlala wena wazi ngoba ubona ngoba nguthanda ugoloko mina ngihamba ngiyothenga mina ekalikho ngiyazi phela kalikho mina gibela amavena awangitshela abantu odesa uMzambia ioriginal lena ngisela ndaba original yini unyusa imali ungihlani phela okay 250 asema 250 hey asema 250 Sazoba Madlokoza sazoba manje ngathi anginamali nathi angeke phela ubohana shandi akakulona le ntonje lena thula hawu nathi Ay. Nathi angidizi ngiyaholela. Angidizi ngiyaholela. Uyazi uyabona manje? Cha kodwa usungizamile mfowethu yazi sekushoda u70 kwaphela ukegoli u350. Hayi. Awuphela angene lapho mina. Kodwa ngizozama lapha nekhaya ngeke bahlo u70. Bantu ngathi yazi ngathenga igrosa kakantu ka9000 kodwa igrosa 9000 ekhani nje about 3 ihlakana kuza no 10000. Angangithenga phela ngoba kukhisimusi ngangimema ningenza amakhelwane kuzodliwa nje yabona manje ngathi ngakhulu ngangabudget ingakho sengishayile hayi alright awukhipheka amaglasi sithi ukushaya hayi ngeke ngizophuza mfana mase kufika izinkabi zami ke ngiphuza nazo mina phela mina ngidla nabantu engidla nabo mina ngiyazazi engidla nazo mina ngeke ungithole ngapha ngihamba nama Blue Nation ngapha sengihamba nama Red Nation ngiyazazi ngihamba nazo zizodwa mangaba nama Red Nation hamba nawo mangaba nama Blue Nation hamba nawo angizovizwe mina cha noma lethu brand note wami ke phela ngidayisele ngemali lutho mfana ke lutho uyangirobha phela manje mfana awungiphuzisi phela mina ngakhipha igazi azi legazi ngakhipha ngaphuma la ngisibhakela ngadlala yazi angihambe futhi ngegoduzo umuntu ngoba phela umuntu uyasebenza yena ngihambe ngiyosebenza futhi awu asayinkinga kalamazi umuntu uyasebenza kuyadlala kuyamunqoko Dlokoza
Sibonke. Yawuthi ufihle endlini impela yakho lokho. Isikuqa mfana ngiyakutshena. Mina ofika la kumina ngihlala mina nginebhodlela nje uma ngihleli nje. Ngumahlala impela odophapheme, yabo. Angisiyo umahlalelo lele, ngiyabo mina nebhodlela, ungathola ngisho ilitha la kumina. We ngiyabeka mfana mina. Wasikuqa. Eish, uthi ngiphile ngibuye kwena. Usocabanga leli bhodlela kade ngidesela. Wazi ngani uma ilolodwa enginalo? Wazi ngani? Papa kabi. Uyazini, ngithe mangilapha endlini, mangibuka. Ngabona ukuthi, hawu. Yazi madlozi. Ngikubuka lento yakho, into osesebenza wakho oqhulu osebenza ngawo lapha. Umdala labo osebenza laba bakudala ngo-2005. Lento uThekwini mosephaleti usalokhuza. Ulwandle lusengaka right, ungakabiki South Beach. Hawu, Lapha neThekwini lalela phela. Ngikuphathele lo into entsha ezokunela. Yabona? La inehasha. Inehashe omunye ke lo omusha manje angitshela ziyasho igijima kanjani noma usebenza ke energy yakho ni lapha Afuneka usebenza la usebenza nawo lana ndaba nalento le. Akwahle nohle Akunandaba nalento yakho mina le. Hey Zora, akunandaba lahasha lakho leli mina. Thatha ihasha lakho leli ugibela uhambe ngalo egoli. Mawule ihasha lakho liyagitshela, liyahamba. Yini ungayi ngale egoli yosebenza? Ngalo ngisho engamsebenza akunandaba. Usungizamile sengi right. Oyazini azi kade ngilento nje phela ngizamana nayintombi checka le ntombi le yamazi ulento nje usililo wakaMwende lomhlophe alikhulumela naye ya angithi phela ngimtshela ngikhompyutha ukuthi wena usona labo brandwood ngibathi labo brandwood bami laba ababizayo ngibanikeze wena kahle wena ngiyakutshela Zora ungithanda kangabe mfana wena ungangithatha ngikhonzile madlokoso Wazora unkhonza kangabe usili ukhulume naye nami hawu monga khona ake simfuna nje manje angabona mbhaliwe sili na hello Wesley ngiyaphila njani nginaye phela umadlokoza la uthi naye uyakuthanda uyamthanda ngini awu kodwa mali lilili awu smothomoto ngizokubona nini kodwa mama uzongibona ngizobuya izinto kubona uyazi phela mama ukwazi uthanda mina wonke sesathathana phela thina sibabili hayi bona ngiyabona awumtshele phela loladaba loladaba nanti bedle ulinzi phone yasamese ingakumina mama umamasi ya mama ngithi mina yazi ngishotha ngishela ngizama nje ngemadlana encane mana mama ngithi lento yethu alisanda qala nje manje yabona awungeke phela manje kahle madlokoza nikeze inkani ngiphathisa yena yabona kanjani leyo mali phela hayi bo mama wasungidimanda kangaka awu uyazi girlfriend allowance girlfriend allowance in girlfriend allowance uphi madlana encane sengingalamba nje ngomsebenzi hayi mama unganjani uze la endlini nginalo phela ilawo kodwa ushefa ungaphathisa ubhokore uzofika ntambama nje uvela baba ngifika ntambama uphathisa uzora imali malini u250 nje ngicabanga ayi lutho angisenawo hayi khuleka uzonginikeza le khona uzonginikeza uzofika nayo ngizokulethela malini so nomaleni wathi khona mfethu ingcamuza lakho ngeke ulincishe ekuncishe yabona malini ngamnika malini mfowethu 150 malini ngawo 150 mana Zora nginika intombazane u150 ingasebenzile leyo mali mina ngiyithola mangisebenzile kanti yini girlfriend allowance akwahleni madlokoza asebenze ini manje phela wena kahle hle ingane just ifuna ukuthi lento ngithenga izinto zokugcoba inweke kamnandi maseza kwena hayibo ibe inukinukana bigeza phela umsebenzi wabazali bayo lo kusona umsebenzi wami loyo yazini nendaba yokugibela mina ngigibelezela angithi uzalanta mama man kaloko eshiwa akakufuni niyena ufuna imngetho
Hawu Madlokoza, ingane angithi ivashele lapha kagogo le mina ngizodlula ngifike ngabona bangigibela into ngiyinikeze ibuyise kuwena. Man ubani obegibeza wayesakho kwayo? Angithi nje kahle kubo bazothi next week but izoza kuwena bese yabona. Oh Yeah. hayi lelo phuzuke lelo cha. Eish imalini engamnika yona kodwa awuthi 150 fana khohlwa ngeke phela hawu. Ayike noma 130 140 120 kwengami ngaphansi 100 rand nawe uyayibona lento. Hayi awuphuma wona ngwana la mina. Hayi Letha awazi ngiqonqela nakwentombi yakho. hayi Uyabona ke lento ukuthi lento yakho ukuthi lento nje nemali buka nje manje kusasa uyosebenza enye imali futhi namhlanje kimi imali yakhishwa Madlokoza alokhu ugodla nayo ozobanjwe ingigebengu uzingene la. Hayi ngoba uyifuna kusebenza wami manginikeza noma ngiyawuthatha baba. ngo50 rand phela. Ngikuthi mahara manje hawu awusungiqole kakhulu wena hey. Wona phela ngiyaqhaphaza phela manje. Awanginena into leyo amaqolo. Wezona. Uthathe imali le manje kumina. Hayi. Qala. Imali engithathile. Ula la 30 rand no 250. Le ngithatha yake wena uyama ngithi Man 30 rand plus 250 180 plus 120 usuthatha 400 wamoso wonke. Hayibo, angithi 120 kono wami wasli. Hawu, angihlangani mina 120. Hayi abona mina kushuta hayi idlozi nginalo kodwa mina imali ngayidla nje ngosuku olodwa ngasuke ngisebenze ngalo. Hayi ibhadi la kuba ngibuya ngisebenzeni. Yo. Ngifuna umqedela uMadlokoza ehla. Hawu usutshwala kushaya utshwala. Ngicela ngithanda. Iphohlela alibabi vele noma ukuthi le igwili. Noma ideshiwe vele. Awuthi ngiqedelele ingadeshi. Hayi. Alibabe ngempela phela ibhodlela. Athi ngishaye lodwa lo. Mhlawumbe ideshiwe ngazi. Ngazi kahle. Noma hayi le ibhodlela kanjani le ibhodlela? Ibhodlela ngudla. Hayi, oMadlokoza. Yebo. Hayi, mfowethu. Asingenzani ilima phela la. Yini manje? Noma ngathi izinto ziyafana amanzi phela lawo. Amanzi. Lawa amanzi. Siwana nibuso ukuthi ngoma hlalela nasi lezi ezigwili kanjani. Amanzi kanjani? Amanzi lawo. Lapho ibhodlela la ahlala lapha ematafena ezigwili lapha. La uthi eshaya ithotho. Uda unyaka wonke. Ibhodlela sisi awubabe alibabi pholela ibhodlela. Yes. Damn it. Amasimba uzolo. Hayi Madlokoza mfowethu le ndlela yabo le ndlela ohamba ngayo. Lamasimba uzolo. Uyayibona le ndlela ohamba ngayo. Angiyithandi. Hayibo. Mina ngikubizele lapha ekhaya uzongiphuzisa amanzi. Wena uzongiphuzisa amanzi namhlanje. Mama ndoda uzolo ngiyali ibhodlela. Hayi kulungile Madlokoza. Sala kanjalo. Sala kanjalo mfowethu. Aw mama. Yini manje bhuti? Yini? Hayibo. Yini? Awunqoma ngantwana. Ngiqoma kuphi? Hayibo Nathi bhadi uJanuary bhuti ungalingi bangisefe. Uzora umazi. Uzore wapi? Hayibo wenzakala la. Sli, awu efonini no wathi imali yami nje. Hawu nathi bhadi uJanuary amabhadi aJanuary. Hayibo. Bhuti. Uthanda ngadlawo Sli futhi Sli. Awu futhi imina ungona. Ngingwazelaphi nje? Mina. Hayibo. Ngiqoma kuphi? Bhuti ngiqoma kuphi? Awe, ngicela ujike. Nama amabhadi. Ulusase ngiqoma khona manje. Awu ke futhi awu. Lalela ke. Uyamazi baba? Akekho ongamazi la. Lo iso. La. Akekho ongamazi. Lo iso dubulana kakhulu. Okuhlakaza ngenhlamvu ke xoxela. Ngalinge nje. Ngomtshela wena. Ngizokelana. Ungowaphi bhuti wabantu? Ufunani? Awumazi uZora.
Uzora isidako sasegoli lesingena mali. Ngena ngikhulumisa nawe nje wathatha imali yami wathi ayishare bona. Ne kuzenza money maker ngiyazi leyo nto mina. Bayizodla nini imali la emakhaya ngoba ningazilutho nibo mahlalela nje. Awuna sacela usana. Ngiqoma umahlalela mina into engasebenza eholo 350. Hawu. Sengiyasebenza kulomsebenzi enguthola lapha kanjani. Ngiqoma umahlalela ngiyasho. Kulomsebenzi enguthola kanjani. Ngola 400 wosu 400. 400 awusho lutho. Uzongika girlfriend allowance. Cha. Awunqoma futhi Ngithe cha bhuti.